Ya ngifuna ke manje ukungena kule ndaba ngisengena kwami ke ejele mhlambe nje angiqale la uyabona meswesila ngaphandle kunezinto esizwayo ngejele uyabo eziningi mina benginalento yokuthi ke kunabantu ebengade ngisondele nabo ukuthi abantu esiphuza nabo noma sikhona nazi uma usuke enikhula lento eyenzeka la ukuthi abafana simisana nezithupha la eminyango senzani bengazi ukuthi okay mangingena ejele ufuna ngingene kwa right kunama 26 ka right yabo ngazi lokho ukuthi hayi kwana mkhona izinto bese ngizazi kancane lezi uthothi uyitshelwa amawula eminyango ya ukuthi hayi lana unikezwa lokho la ukuthi yabo wazi ukuthi awisiqomane nani leyo nto leyo oyinikwa la oyitshelwa la eminyango ngingena nginaleyo nto ke engqondweni ngingena phi njalo emedium yestocksini the first day nje ngalelanga nje ngisuka police station sengiya eWestville uma ungena ke khona uyangena ungena reception yakho thathi izinkwa ke lapho nenze enye into yangithusa uma ungena khona akekho umuntu ohlonishwa njengojele kufuneke uma ngena nifole phansi nifole kanje awungeke uvele ume nje ume ngathi hey bayashaya ke futhi ojele ngempela uma uzoma kanjalo uyabona nabantu abala ukuthi bayafola bako ngeke ume wedwa ngiyabona nje labantu kuhlonishwa noma uzokhuluma naye ufune ufole hey ngene ngenze konke lokho kwenziwayo bese siyathathwa siyoyiswa emaselini ke manje amaseli kuthiwa sifonile sonke lesibaningi kuthiwa ama 26 ngala bofaka endlini yabo ama 28 ongena endlini yabo protection bongena di protection ke abantu abangayishaya inombolo bambe bongena lapho ama foreigners ayongena kuleyo lo ziqala enumber 1 ziyogcina enumber 6 ngena nje kanjalo ama 26 mhlawumbe number 3 ama 28 number 4 kanjalo ama foreigner mhlawumbe number 6 number 1 kwakuhlala cleaners yabo bafana bejuvenile nje abe cleaner la ezwa lonto bayaphaka bephaka la like ibhokisi leli but isection ekuthiwa iseboxing lo section akuhlala abantu kuyona isection uma niye enkantolo nilala khona noma senibuye enkantolo nilala khona kuba nesection enjalo ama section anjalo leyo ke sasikuyona uma nisuke nizobuya enkantolo late ungasakwazi ukuya section ngoba phela kuyabalwa ngo2 ngabo 2 kuyabalwa half past 2 3 lapho kuyabalwa so uma nibuyena usushaya sekushayela isikhathi sokubala nizongena kule section ke so nathi sabuya sekulate la ngiyaqala nokungena ke mina kule ndawo angiyazi thoma 28 ngale bese kuthiwa indlu yonyuwana onyuwane umuntu oqala ukuboshwa akushiya ukuthi uyi26 noma uyi28 noma uyini kuthiwa nje umuntu onyuwana awuthi oqala ukuboshwa ogwetshwe namhlanje yabo ofikayo ngami amazwi uyafika angisho no not ogwetshwe namhlanje ofika namhlanje la ngithi phela kusuke ise medium lapha istokisi usungakagwetshwa lapha ofike namhlanje la eWestville tuonyuwane ke lapho ayisingene singene kuleyo ndlu leyo mangena kule ndlu le nginaleyo mentality ke ukuthi okay ka right nafuna ngiyongena ka right ngama 26 ka right yabo lonto ngoba ngazi lento yokuthi ama 28 kuthiwa anjani isiningi izinto ezikhuluma ngama 28 kuthiwa ama 28 uyalalwana wala yonke leyo nto nginaleyo mentality ekhanda mangingena bengithi ngibuka ngakulo left ekuthiwa ngingangeni kuona hey ngibona obhuti nje abathile mina ke njengoba nginamakhaya yabona obhuti basemakhaya uyakwazi ukubabona ukuthi obhuti basemakhaya lapho yabona nje obhuti nje ababaningi futhi yabo bambalwa nje bengithi ngibuka ngala ngaka right la efune ngizongena ngakhona engazi ufune ngingena ngakhona phela mhlawumbe futhi ngizoba protected kanjani hey akumaphara kanje yabona hey ngiyabona ugcwele futhi ngalendlela and abantu abaningi khona uyabona amaphara futhi amaphara ngaka ngiyabona ngeke amaphara la ngeke ngizohlala kanjalo and baphithizela bathi uyabo bafuna lento la yes uyabona ukuthi eyishubile ke manje uma nje ngiyabona phela manje sengizovalelwa la obaba sebezosala ngaphandle sekuyisikhathi seyiboshwa ke manje hey ayi ngiyabona ayiziyaphenduka nakhona siza la kuwola la bengingadlala yabo ubona nje akudala kufunwa lento la yabo kuwo ukuthi ke wena unesibindi esingakanani unesibindi yabo unesibindi mawunganaso unaso
ngingene la ayingivele ngibone hayi kunokuthi ngingene kule ndawo legcwele kanje nabantu abaningi kanje awungene ake ngingene ngala kuthiwa ngingangeni ngakhona ngifuna ukubona ke angizulala ngathi mina hakulala ke ngizofika kanjani ubujongo vele endaweni enje ngiqala nokubona hayibo ngisolala nabantu abaningi so labantu laba baningi uyacabanga endlini indlela ekugcwele ngakhona ugcwele ngale ndlela endlini mhlawumbe mengithi kugcwele ngikhuluma mhlawumbe ngabantu uthi ba over 50 yabo 50 mncane mhlawumbe 60 or over 60 yabo so into eyenzakalayo la ngithuswa yiloko ndiqala ukuthi kugcwele la man ngizolala kanjani endaweni egcwele because elento le what you call police station so ngingabaningi police station mina nje mangakutshela police station ngahlala usulokuqala ngahlala ngedwa nje olwesibili ngedwa eselini olwesibili mhlambe sasu2 sasagcina siwu3 kuphela so abantu futhi laba engangibona abantu exoxekayo nabo abantu abangasiyi ingozi nje yabo abantu nje yabo la kugcwele la uyabo khona nabantu obonayo ukuthi yabo labantu umuntu onje mina ngikaze ngihlale eduze kwakhe even eminyango angisondeni nje eduze komuntu nje khona phela abantu ombona nje hamba emgwaqeni ukuthi hayi angifuni ukwakusondela khona umuntu ombona nomuntu ngeke ngihlale nalomuntu namba ke la labantu manje khune ngizolala nabendlini eyodwa ngiyasho ngithi yes inkinga le ngingeneke ngala kuma 28 bangena la sihlale lapha nabanye abafana yabo kunabafana la esesificane nabo la abanye abafana nje abancane yabo bangaphansi kwami sathi ukuyixoxela nabo so sebehamba nami ke yabo hayi sohamba nawe sohamba ngibiza ngebrazo sohamba nawe ebrazo yabo ufana uyabona bayisabela nabo kanti angani noma bonke mina ngisabi kanti nami nganginako ukusaba kwami phela ngoba indawo engingayazi sihlale nabo lapha ngakubona ama 28 sihlale bakhipha ogwayi la labafana kubhenyo bese kusuka umoya yedwa labo bhuti laba bawu3 njengoba ngithi bangagcwele bawu3 nje bahleli nje ufuna ungena eminyango kanje iside la ka left kunembhede part nendawo umbhede nangala bahleli ngala ngeke imbhede kuleyandla ayingeke imbhede ulala nje iphonchini phansi so balala ngala ama 26 ka right ngala ama 28 yabo lonto ngala nje bokwa ama 28 la ngasekuqaleni ngasemnyango bahleli ngakhona ke lo bhuti thina esingayishaya inombolo sihleli ngali kwabo ayisukumo yedwa kulabo bhuti aze kuthini hamba kahle madoda ayikhamba kahle okay ayikho inkinga ke madoda niyabhema sithi nayi yasiyabhema omunye wethatha akabhemi yasiyabhema angibhema ke ngempela ngeso sikhathi ngoba ngangibhema nanensangu nje yonke into engangayibhemi ngangibhema insangu nogwayi phuza notshwala ke yabo niyabhema madoda anginawo ugwayi la ngawugcina ngalelela ngangiboshwa ngalo epolice station akubheka okay ophethe ugwayi na ugwayi ngithi mina ayanginawo laba abanye bethi hayi awukhona kube njengoba bethi ukhona nje vele sonke sinalento ukuthi akusho awuzothathwa ke manje yabo ngoba siyabona nangale phela abantu ayikho phela into enikwazi ukuyifihla la njengoba indli ingaka nje umuntu uma ekhuluma uyamuzwa lapha ukuthi nangethi ufunani uyabo sebetha abanye ngala right sebethatheliwe izinto la uyabona sekugwayi sebethathiwe lezo none bayathathwa kubona babhenyiswe kodwa uyabo nangala kushuthi naleyo nto uthi okay awusuzothathwa ke futhi nakuthini bese siyabhenyiswa bethi laba fethu hayi okay onogwayi akabhemiswa ngenawo asuke lapho ayisukele lo bhuti hamba hlanga uthathi menza lento imentality yami ithi labantu laba kuyasho ukuthi bakunikeza izinto konke into bakunikeza zona ngoba befuna ukuthi benze lento nawe manje ngiyasho ngithi hayi bafuna lento ke labantu phela ngazi nami indlela adume ngayo ama 28 nje ngaphandle engithi mina inkinga kodwa ngeke ngizulala ngeke ngize ngilala uthonga hayi ngeke ngize ngibulala kubhenywe kuphela bese ngicabanga enye into ngoba njengoba ngisho ukuthi
sitheme sifunda nasesikoleni noma sikhula besinabantu abake baboshwe baphuma ejele so besiye sizwe kuxoxa ukuthi ha umuntu uyabona umuntu ne-airtime unani igebe ngazi ibina inkinga unogwayi nani ngivele ngisuke mina ngiyakubona labo bhuti fike kufole la eduze kwabo hey khamba kanjani bafethu ayibangibuka bathi aku right yabo bese bethi yini kwenze njani yabona nje laba ngibuza ngawo cha bafuna ungikhombisa nje ukuthi ungabathathi noma kanjani ngithi mina no ngicela ukubuza bafethu ngayithola kanjani ifoni bathi ifoni ngathi mina ya ifoni ngifuna ukufona yabo njengamanje anginawo ngisho ugwayi yabo manje ngiyazi ukuthi sengizwile ukuthi airtime yakwazi ukutholakala ugwayi ngayithola nje mhlawumbe noma i-airtime ka 60 rand yabo ngikwazi ukuthola lo gwayi lo bathi laba yabona njengoba sila la siyafika indlu yonyuwana le kusazosuka kuyiwe ema-sectionini la awekho amafoni asema-sectionini kodwa akayikho inkinga upemani ufuna ukupemani ngithi mina ngiqalekele nensango yabo bathi laba hayi ayikho inkinga ivela ikhiphe ephaketheni lo sengibuka ukuthi hey nakho-ke futhi sengizoyabo manje ngathi ngizoyithela-ke manje uthatha nginike yabo ngithi hayi ngiyabonga anginikeze neluzi bese nje ngicela ngiboleke light nginqamula imix yensangu la ngilayithe yabo bese mengithi ngiyayithatha ilight kuthiwa hayi ufuna ungilayithela yena yabo hey ungayibambi light yini wenzani yabo ashintshe ngempela ngithi mina yabo sethi hayi angilayithele yena bam yabo bese ngithi ngiyamnika ethi hey cabanga ukuthi ugwayi ngizona ubhema ugwayi ubhenyo wena mina abhema ugwayi ubhenyo wena thina suka la yabo ayingisuke ngempela ngibona nabona ngathi ngizoyiqhatha nabo mina ke manje yabo ngisuke ngiyohlala lapha hayi ngiyishukeke lensango yabo kamnandi hayi ngiyakutshela ngahlala ubusuku bonke silo siyixoxena labafana nabo bathe ngeke balale hlala ubusuku bonke la saxoxa ayi ngizwe kodwa ubuthongo sebuthi lelelele thongo ngithi ngiyabona lawo buthi bayilalele lapha sebeyihonqela futhi yabo manje inkinga eingubo zala hey mina ngumuntu onesinus yabo so nje ingubo zalapha ngeke uyimbathe ngempela iyinkinga nje yabo ngiyibeke nje la ngasenyaweni yabo hey egcina kufika ubuthongo ngiphapha ngoba sekukhala igate lomnyango yabo twayi yabo hayi ukuthi amaphoyisa njengoba ezolokhuza nje azogxekisa imaster door ngoba ufala lapha kube igate bese kuba nemaster door master door iyavala nje isicapha nje sensimbi esivalayo nje ngci bazogxekisa so bazovula sona bazivule ekseni ngesikhathi besivula boso 7:30 kusile yabo hayi mina ngazi phela ngazi nje mhlawumbe bazongena noma sesiyahamba noma kwenzakalani yabo ayikubone kuvukwa la kuthiwa akuyogezwa yabo qale la uhambe ziyogeza igebengu yabo landele ngemuva thina singayishaya inombolo zogeza qedwe kubalo phumele ngaphandle siyafola 55555 hey sibuyele endlini tuku sekuyaphakwa siphumele eminyango masiphumele eminyango la simisa ulayini kanje yabo kufika labafana abancane labo uyodlula kubona laba phethe inqola zokudla zeparish la uyodlula kubona ngiyayibuka nje yonke lento nje madoda hey umuntu uzophila enye impilo la dlula la thatha ukudla la ngithatha uphaka iparish uthatha 2 slices itiye yabo ufuna ukuzofola la khona eBene Plus nendawo engaphandle kwezindlu la kuthiwa iBene Plus fole khona kanje udla ufolile kanje siyadla sifolile hayi mhlambe ngadla isipune esisodwa kwakuyijungle oats ngikhumbula ukuthi kwakudliwa ijungle oats ngalelo la hayi ngathi mina ngeke ngize ngidle lento ayingeni kangangokuba ushukela ofakwa khona ngendlela omncane ngayo ayingeni ayiso sambeke siyesibhedlela mesifika esibhedlela usukuyo yabo uyocheckwa ukuthi unasifo sini nani uqalwe iweight yakho yonke leyo nto le qedwe lapho kwesambe sectionini masiso sectionini sengithola omunye umuntu ke manje la omunye umfana oyiNdia ukhuluma isiZulu lo mfana lo India lo ukhuluma isiZulu lo yabo uthi hayi so sectionini yethu angithi uzwe ngikhuluma indaba ukuthi ngifuna ifoni ethi nani uthi nawo sezamela yabo ama 26 vela kuselula ukhulume nami ngoba ngibone ngihleli nama 28 kanje yabo lonto
phela abayenzi leyo nto ngeke ukwazi ukuthi ubonakala unama-10 nama-26 sekuyaba usubona usuhle nama-28 I know yabo so usuthathwa njengokugcwala wakhona yabo kusho ukuthi ugcwala wena wama-28 noma ugcwala wama-26 sho mina bese ngibonakala njengomuntu ogcwala wama-28 yabo angithathe lo muntu bese ngena la kuthiwa ngiye number 11 nikezwe uniform yakhona eyelo engiyathuka hambe ngiye number 11 mangifike number 11 ngiyabona hambe ngibona eminyango mongidlula leminyango kuthiwa mfake la ntuna mfake la ntuna uthi hey wena bavalelwe labantu kanje kodwa yabo bavele la emagate ngithi hey uyabona nje yabona ngathi ngifike kwenye indawo manje sesekshinini ke manje la hey usala wena ngiyadlula abaye bangibiza la inumber 11 phelile phambili kufike kube inumber 7 8 9 kuyogcina number 12 ngale inumber 1 kuyogcina number 6 mina ngifakwe ngala i7 to 12 hey ngiyadlula ngiye number 11 de ayingihambe la bafana laba esambe nabo bona kuthiwe bongena enumber 9 abanye bongena enumber inumber 9 nase number 8 ayi bavele bafike badlule nami labafana enumber 8 badlule futhi enumber 9 bathi ayingeke sidlule futhi enumber 10 siye number 11 ngesikhathi sidlula enumber 10 nangu umubhudi la unentshebe nje enkulu mnyama nje uyabothi mude yazi wangibiza ngezwi uyabona umuntu uzokubiza ngezwi uzuqhaqhazela same time yabo futhi uyabothi nomuntu hey yabo athi hey ozala misiphenduka ngathi athi wena shoti engifuna ukuthi hey ngize mangifika la nje egate ne manje ngimi ngokuthi ngiyabona vele igate uthi livaliwe ngisho ngeke aze uzongenzana futhi vele angizili kuzongena kule ndlu mina kuthiwa ngiyongena number 11 inkinga asangazi noma kuyavulwa yini la kwenhlangane kanje ngisho ukuthi inkinga athi hamba kanjani hamba kahle ethi khamba kahle uboshiwe le section ngemhlaba ke ngiyiveze le iB2 emedium A iB2 emedium A ihlala ama-28 wodwa 7 to 12 ama-28 wodwa 1 to 6 ama-28 wodwa bese ukuthi eB3 ngaphezulu uhlala ama-26 wodwa ngaleso sikhathi angazi manje ngikhuluma ngesikhathi engangiboshwa ngaso uhlala ama-26 wodwa kuse ukuthi eB4 kumixile yabo eB5 kwakuyijuvenile hey bese kuba i-seaside ke seaside khona olukuzana o protection abantu abangayishaya inombolo nani nakhona kubantu abangayishaya inombolo awukwazi ukungena noma kanjani kuyakufuneka ukuthi kube khona incwadi ethile yabo lonto labantu abahlala pha bavele besuke bethi befika beyodlala khona abantu kade sebehlala esectionini mhlawumbe kwaba khona ukuhlukumezeka okuthile yabo mhlawumbe kwafika ama report avele emakubo mhlawumbe nabantu abazumthetho kanjalo yabo i-protection kahle kahle yenzelwe ngathini yenzelwe abantu like mhlawumbe othisha uyabo lonto abantu ade besebenza ku public space mhlawumbe kufuneka beveke mhlawumbe njengamaphoyisa abaseshi mhlawumbe abashushisi nani abantu abakanjalo yabo njengoba kuthiwa i-protection benze babe protected yabo lonto so uyakwazi ukuyohlala khona but hayi noma kanjani yabo kuba khona application ofuna ukuyenza hey so ayingifike ke la ubhuti akhulume nami ke la number 10 athi hey ndoda uthi kumnandi ejele uthi khamba kahle uboshiwe yabo ngithi mina hayi ngisho ukuthi ngiyaphila hayi ukuthi ngiyaphila athi yena okay ayikho inkinga mawuphila mfowethu ayikho inkinga bese ethi awumeke uboshelweni la khumbula mawungena lapha ne reception yakho wenzelwa ithikithi lelo lenzelwayo libhaliwe ukuthi yini case yakho igama lakhe isibongo sakhe prison number nokuthi yini case yakho nokuthi ugwetshwe nini ulokhu uboshwe nini yabo usuku lo lofike ngalo ukuthi ufike ngosuku oluthile la date of birth yakho yonke leyo nto yabo umusonto uyasonta yini yonke lingaka nje lo thikithi yabo lihlala kuwena ifana njenge-ID yakho yasejele bangibuza ke la ukuthi ngiboshelweni hayi ngimthetha ngiboshelwe irape ethi niyadlule ngule eminyango siboshiwe la niyadlule ngule eminyango ndlule ngule ingane zethu eminyango siboshiwe uyabona indlela atsho ngayo lo muntu ngiyasho ngithi ngaze akayifaka enkingeni madoda yabo ngithi mina hayi kwenze kanje ngendlela kwenzeke ngathi manje usowafonela ekhaya bayazi ekhaya ukuthi uboshiwe ngithi mina hayi abayazi ekhaya ngathi i-28 njalo njengoba ngithi section ama-28 lawo bayazi ekhaya ukuthi uboshiwe nje mina hayi abayazi
suke bafonela nje ukula ngithi mina angaze ngibafone bese vele donsa ifone ephakethini athi uyafuna ukufona ngithi mina anginiki ayingifone mengifona ngifonela ugogo yabo unogogo wami ongikhulisayo sho nje mina kahle kahle njoba kade ngichaza ukuthi ngizalwa nosisi bami abazali bashona ngisemncane so ngikhulele mina e-orphanage yabo so lapha e-orphanage benginosalukwazi bese ikhona ugogo wami yabo ngifuna ukufonela yena ngithi mina hey gogo hello alibambe ngithi hey gogo njani athi ngiyaphila ngithi mina usithembise ethi ngiyakuzwa ngithi mina hey gogo hey ngiboshiwe wena yabo yena phela akahlali lapha emakhaya yabo njoba ngisho ukuthi umuntu osebenza ku-orphanage awu yini ngizwile udaba lakho wathi lalela uyakhumbula ngikhuza ngale ndawo zakho namantombazane nani notshwala uyakhumbula wathi mina ngiyakhumbula wathi lalela angifuni uvula let speaker njalo umuntu angifuni ungaphindi ungifonele mina awuyithwalele nje wena lo mthwalo wakho zenzele wona wena wabe drop ifone ugogo hey ayi umuntu ostrict ke vele yabo avela lo muntu awufuneki ngisho nasekhaya umoshe itime yami landele thamatu usufona ngeke ngizoyithatha phi mina ngithi mina wena phela uthi angifone nje ethi uyakoloza yini isicha ngikoloza wena ungisukele wathi angizofona ngikhuluma nje kahle naye yabo uyena uyabona useyalwa manje ethi awufune ngisho nje bebethe uyongena phi lapha amaphoyisa ngithi wathe ungathi hamba khona enumber 11 sihlali nabantu abanganalutho thina la yabo ngidlule kufike ngilwa lapha enumber 11 bangibuzela lapha fanele sihamba naye bathini lapha ngithe lo muntu sekungimachazela ukuthi usekwenzekeni bese fika iphoyisa lihambe livula ke livule number 7 lapha ngingena abantu ngithi phela sibaningi ngena bangena number 7 kanjalo number 8 kanjalo number 9 kanjalo beze befike number 11 esingena mazi ngena la test ngena nje yabo kube kuthiwa la yabo yabona ke mhlambe mina ngikhulume ngami angibazi abanye abantu mina nje ukukhula kwami angikaze bengizwa ngalento yama-28 kodwa ngeke umuntu we-28 ngeke ngimbone emisa inombolo leminyaka angazi noma kuyenzeka yini kodwa mina bengakaze ngikubone lokho namanje futhi angikaze ngikubone so manje ngithukile kuthiwa la yabo ngithi mina hayi kuthiwa okay joza singene kanje so kuthiwa hamba nohlala lapha yabo sami sohlala lapha nje anaba abantu abafana nani indluke la ayisafani ke manje ngithi makusuke kumixile ama-28 ahlala nga left ama-26 ahlala ngaka right la indlu yama-28 kuphela so ngizongena ngifakwe ngaka right le phambidlana ufike kube sekhoneni le phambili bese kule khona abahleli lapho like ama group yabo igroup ele ekhoneni emva kwayo nje bese kuba yithini kuthiwa sishaya inombolo ngala kwethu khona abanye nangala kanjalo ama group kanjalo njoba kukanje ama departments athile lawo ase 28 mina ngazi phela hamba ngiyohlaliswa lapha bese sihlala lapha loxoxa ngafethi hayi enjani bafethu sibingelele kahle la bese sohlala nabo la kule sihleli nabo kule group le hayi njani bafethu hayi ku right hayi ngcono bafethu yafethu ngabasibuza uhlala kuphi mfethu hayi ubani wena mina ngisibani ngihlala endaweni ethile kanje bakhuluma nje kahle isiZulu lapho hayi basho ke ukuthi athina bafethu asishayiki inombolo basichazele yabo bese ethi lo okade ethi hamba nohlala phethi hey abizwa umuntu mfana uhleli naye lapha hey lapho laba abafikayo lapha nibachazele yonke into ke ukuthi khamba kanjani yabo hayi bese bayachazela ke lapha hayi la endlini ke la awuvela usukuma uhambe kunemithetho yakho awuvela usungeke uvela usukume nje uye toilet kufanele uqala ubheke ukuthi igebengu ikona yini e-toilet uyayizwa lonto uma uthi khona isigebengu se-toilet angisho ukuthi uthole nje kanjani kufanele kulinde phiswe kanjani kufanele kulinde size siphume kuyima usukuma uyakhona njengoba ethi ufuna ukuchama kunemithetho nje yakhona elandelwayo awukwazi ukukhuluma umemeze ukhuluma noma ukhuluma ufuna ukhulumele phansi uma ukhuluma nomuntu olaphana ngcono uye kuyena nakhona futhi njoba nihleli ni group la nixoxa nodwa nina la njoba kuthiwa nishaya inombolo kuthiwa isehlathini nibizwa ukuthi isehlathini ngoba nishaya inombolo kuthiwa isehlathini impatha edlala lapho hey bese sibizwa omunye ubhuti lapha athi Sanda sis akusho uyabona ngiyabona ukuthi umuntu uyena ophethe ke lo la unani empandla nje yabo hawu ubhuti ubaba nje usemdala
ayisiye lapha nasibuze naye nihlala lapha kanjalo asixoxe imtshele yonke le nto yabo le nto hayi ugwayi yabo asuphethe kanje bese ngiphinde ngifuna le ndaba yefoni mina ngicela uma ngatholakala ifoni bakwethu ngikwazi ukuthola lo airtime kanjalo mhlawumbe ngingakwazi ukuthola ugwayi nenkantini ngisho kanti nje yabo ilanguage yale minyango ugwayi nenkantini kanti le nto ethi inkantini ulimi lase 26 lolo la ise 28 la hey bavele bashintshe bethe ugwayi nani ithi mina nenkantini thiwa inkantini kuphi khona ebasume bemengenyama ukucaca udente engiyikhulumile engathi manje ngiyikhuluma endaweni erong uyabo tshwe wena ngikhuluma indaba yenkantini inkantini hey wena yiwazi ngenkantini wena hey ngiqale ngibhekwa ama-tattoo manje yabo ngivulwe kanje tshwe wena mhlawumbe 26 leli yabo kuvulwe la ayicaca ukuthi angina-tattoo kuthiwa hayi uthatha le nto inkantini naye bo sazi kanjalo thina ngaphandle yabo tshwe ngaphinde uyikhulume leyo nto la waphinde nje uyikhulume leyo nto la hayi ngixolise nami hayi ngidingezwe ifone yabo ngithole airtime angifoneli ugogo manje sengifonela uma wengane anginikeze airtime ngifone anginikeze airtime ngibanike hawu kuthenga ugwayi ngale airtime nginikwe nami kuthiwa nawo ugwayi unganikwa phela wonke wale mali yabo nginezwe nje lowo kuthiwa uzobhema la ngihambe ngiyohlala lapha akusilale kabuhlungu le day ngakusasa indaba ke iqhikhamuka ngakusasa ke manje lo bhuti mayese ngibiza futhi uthi ekseni nje akayo ngisho kophaka ekseni angibize yoza la ngisi uthi hey uthe ungakuphi nendwedwe ngithi mina ngwasemathola mnyama endwedwe emakhaya ami semathola mnyama endwedwe yabo mathola mnyama endwedwe okay kabane mathola mnyama ngithi mina kwacela ethi kwacele kuphi phela ucela balabana abaningi hayi ngimchazele bese ethi awu abantu balapho ngiyabazi mina ngikwazi kodwa wena kodwa into yenza ngikubuze ngiyakubona ukuthi uyafana nabo uyabo hawu ngiyafana nabo ethi mina ngazi ubhuti wakhona ngazi nosisi bakhona avela ababale bonke abantu basekhaya aqale kubhuti wami ehle nabe azazogcina kulwe ngimlama ngisho mina ngilasibone ekhaya azogcina kulwe ngimlamayo hey engithuwe ngithi mina inansi inkinga baba lo muntu wazi mina ngimazi ke lo muntu yabo athi wena ubani lapha yabo ngimchazele mina ngubani ethi wena uyile ngane uma wayashona ebeletha yabo ngithi mina imina ke lo ethi ngakugcina umncane ngingakho ngingakwazi yabo lo nto ethi ubhuti wakho ngithi mina ubhuti wami usewashona yabo washona ngo2008 kanje kwathi hawu bengingakwazi ke lokho yabo bese ethi hayi lalela ke hayi kwangakithi wena yabo lo nto bese ethi hayi ngeke mnikezeni umbhede lo ngilale phansi ngayizolo mnikezeni umbhede nginezwe amashida amasha izona igebengu izoma amashida amasha nginikeza umbhede hawu yabo kudlule insuku nalapha kokuka mase uyophaka ekseni masiqeda ukukhuluma naye lo bhuti yabo usenokuthi manje lokho ekhuluma nami emkhaya yabo ithi ayisho mkhaya sengiqala ukukhululeka uyabona mase ngithi ngiyophaka lapha athi hayi isikhathi uma kuyophakwa futhi ulayina umi noma kanjani khona abantu abahamba phambili balandele labo kanjalo angeke uvele usukume nje noma ulayini ume noma ikephi yabo sihambe kulayini ngokwenombolo sukeke nihambe mesifika lapha nathi lo bhuti hayi ima lapha phambi kwami wena yabo hambe angilandele ngimi umefika lapha natshela lokhu ukuthi hey nimphakele kahle lo yabo hey ngicabanga lento ke manje ukuthi yes umphakele kahle kuthiwa vele bakunika ukudla labantu kuze uyabona bazobe sebefuna izinto abakunika zona mase befuna ukuthi bakwenze lento uyabona hey ngiyasho ukuthi hayi ngofa nokufa nginale nto enhlizweni hayi ngofa nokuthi ngile nto leyo hayi kushuthi ngokubuya ngebhokisi ekhaya ngoba angazi ukuthi ngayivuma kanjani le nto le enjani hey hayi qala lo bhuti ukhombisa ukungikhonza nalabantu esihleni nabo la bethi hayi ubaba le genge le engayishaya inombolo kunabantu abangishaya inombolo asebenesikhathi befikile la so manje bayasho ukuthi ubhasope la iningi into sesiyibona konje bethi uphakelwa kahle nje wena ubhasope plan mhlawumbe babona ngomzimba wakho yabo hey bhasope ngathi mina hey inkinga ke uyabo
Ufika usuku lokuthi siye enkantolo ke manje. Njoba ngase ngizoya enkantolo futhi ngithi phela ngangisihamba ama remind. Bese ethi lo bhuti, "Oy, qondena ama date amne yakhe." Athi uyazi nami ngiye uthi athi uyanini enkantolo ngithi mina ngiyekusuku othile. Athi nawo nami ngiya ngalolu suku. Inkinga yami ke. Ngingase ngifike ngiphume mina enkantolo. Ngiyabona la khona izinto obona ukuthi yabona umuntu ongayishaya inombolo. Uvaleleke entweni eziningi ngiyabona lonto. Yabo. Noma mina angifuqama nge-2030 kwangingekho ukuhlukumezeka okungako uma une visitor. Yabona uma une visitor, uvisitwe ejele futhi ukwazi ukufona uma ufona bakwazi ukuneza lo airtime leyo hayi uyayihlalela nje na phela ukuthi awenze into oyithandayo kunemithetho yakho. So uyabona makuthiwa awunalo ke ivisit hayi ngiyakutshela yabona lapho ke usuke usenkingeni vele ngoba igebe ngihlahla izokutshela nje ukuthi wena ubhema ugwaye wethu la wenza yonke into la ufikele nani wena la ungazosijwayela amasimba wena. Uyabona nje kukhuluma into ezikanjalo uyabona ukuthi usuke ungahlalisekile kahle bese domfethu nami ngiyabona indlela abangiphethe ngayo mhlambe sebenze ukuthi lo uthi wazi abantu basekhaya kanti igunya leli eliphethe indlu yabo bese lithi yazini ngoba ngihamba ufuna ukuthathe lento yabo ngithi mina nja uthatha inombolo ngoba yabo mengihamba la njengoba sebebonile ukuthi ngifike ngakuphatha kahle mina uthi yazi into enze ukuthi kuphathe kahle mina ingoba ngiyazi sobonana nawe eminyango wena ungangithi emakhaya ila ngibalekela khona mengenza izinto yabo. So manje angikwazi ukwenza izinto la kuwena ekugcineni yabo lonto siyohlangana eminyango ugcina mhlawumbe usungusasazela ngabangani bakho la yabo. Athi hayi thatha lento yona ezokwazi ukuthi ukwazi ukuphila uyiphilise wena ungasagadiwe ukuthi ugade umuntu yabo lonto ngoba labantu laba kuyibona laba abanje bazobe sebabafweni nizobe senikwazi ukuthi yabo lonto nikhulume ngalento enihlanganisile yabo ngoba ngiyahamba bese biza lo wayethi asingene la asibiza athi umqashe lo yabo. Hey hamba ngiyohlala ethi hamba uhlala lapha ngizokubiza hamba ngihlale lapha phela nje mhlawumbe 20 minutes aphinda ngibiza aphinda afika ngitsheleka lalela ke ndoda ungitshela futhi lento uyashesha yabo. Athi hayi wena ke ubani kanje ubani wena yabo lonto manje lento ayikhulumayo le language ayikhulumayo angikaze ngizwe ilanguage yama-28 angifuqama into engangaze ngizwe ngiyakubona ukuthi e-26 noma uthi masha kanjani nani lezi izinto ezaziwayo nje ngaso ngisho nayintombazane leyo nto ngoba uyazi anti nakhona nakhona e-26 kunezinto ezijulile zakhona ongeke uze uyikhulume ilanguage base bekhuluma bodwa ugcina ungabezwa but laba angikaze ngizwe inhlobo lento yabo. Hey athi angisho lento ngithi mina engidideke yabo. Athi yabona uyaphuza ukuba athi aphinde futhi mayiphinda ngiyiphinde lento bese ethi angabe safuna ukungibuza futhi ngoba uyabona ngathi ngiyayikhohlwa avela ngiyeke. Athi kusasa ngithi enkantolo so mawufika enkantolo uma uhamba la emarempini uzophakamisa u8 khoba umuntu uqhamuka umuntu ekuphakamisela u6 ekuphakamisela abantu uphakamisa u8 wena uphakamise ngesandla saka left yabo. Ngithi uyabona manje abantu abaningi abayazi njalo yonke le nto umuntu uzophakamisa into awuphakamisi noma ingasiphi isandla futhi ngeke uzuphakamise ngazo zombili kanje ngoba uma uphakamisa kanje futhi nakhona kusho something uphakamisa ka left kusho something uphakamisa ka right kusho something yabo. Wathi wena uzophakamisa ka left angikayazi yonke lonto ungitshela nje lokho mangifika lapha ngivele ngifike ngihluleke ukuyenza mina lento emabhokisini lapha bese kuthiwa yes lethe phakamisa u8 la ngivele ngithi mina hayi ngeke phela ngijwayele ukuya enkantolo ngithi ngabe ngihlala nabantu abangayishaya inombolo lapha kanti ngigadiwe la kuthunyelwa abantu ukuthi nibone ukuthi uyawuphakamisa u8 eyibona lonto mina ngazi njalo hayi ngihlala ngabe enkantolo mengibuya ngakusasa ngoba ngifike late ngayizona alale emabhokisini mangibuya ngakusasa ngithi ngimile nje ngaphandle la edrilini naqhamukele lo mjiji hey samani ndote ubaba sho kumina uyangibingelela yabo. Ngithi mina salute yabo bese ethi hayi saphakama isibhozo yabo lonto ngithi mina hey
hey yabo athena hayi sengizwile yonke cabanga lo muntu bengayini enkantolo usezwe yonke into ukuthi angiyiphakamisanga mina lento yabo uthi hayi ngiyazi uthi awuyiphakamisanga yonke inombolo wena weda uphakamisanga ukuhlulile yonke nje le ndawo wathi uyigwalwe saphamisa u8 ngathi mina inkinga ngami bese ngikhohliwe yonke lento ngitsheleyo yabo athena inkinga lento akahleki mina yabo njengoba ngihleka manje ngiyahleka nje ngoba phela ngiyakhuluma la usuke ngasadle ngoba usuke kubuza into eserious akuhlekwa lapha yabo ngakahleki ngempela nami sengiyaqhaqhaza ethi ngathi kuzoba nenkinga ake endlini la yabo ama sengingena endlini ngifike ngibuzo futhi nakhona kuthiwa ya ndoda sikunikeza u8 akasekho ke lo baba lo ngempela ufike waphuma lapha enkantolo naye behamba iverelene njengoba sibuya ngola wena enkantolo nje akasibuyanga naye shuthi uphumile ngempela hey yaqala sashintsha ke isimo qala sashintsha isimo ubudvusi ngiyakutshela sashintsha lokhu kwangempela sashintsha ke ngempela ke isimo manje yabo sekunokugcizeka nje kabi yabo tshwe wena yabo cabanga uyabona ukuvuka ngo12 ulale ngo10 ugeza nje ucishwa ngo10 ulale ngo10 ngo12 usefuna ukuyogeza umcanga usubulalile ubuthongo lapho ngoba phela ugeza ucishwe ngo10 awukalali mhlawumbe ubungakalali usaqwashile nje vele sefuna ukuyogeza amanzi ayabanda qa awuyeka amanzi ashisayo lapho uqala abantu abangayishayino ngibuyiselwe lapha phela manje labantu abangayishaya inombolo ngithi ngiphamsabile ukuphamisa lento yabo ngibuyisela plaza ngibabe ukuthi mina ngithi ngiyikhohliwe so manje babambele ukuthi impatha vele le yabo hey gezwa kusenda kabuhlungu uvuswa kabuhlungu kunomuntu onivusayo la yabo kunomuntu onivusayo la ekseni uyabona ngisho akalala usebenza le kumsebenzi wakhe e28 loyo uyanivusa uhlala lapha eminyango edilini labantu ahlale kanje funeka abone ukuthi ubani oqhamuka iphoyisa funeka indlizwe ngayo ukuthi kunephoyisa eliza ngala yabo mekukhona abantu abenza ngala kunabantu abenza ngala kunabantu abazofakwa la yonke leyo nto leyo organized yabo ebudvuzi awuhlala ungene ukuhlala abantu abawu2 lapho yabo lawo bantu kuye kuthiwa amageja labo bantu yabo lonto bakanjani laba amasosha lawo ase28 so manje mina njengoba kangikade ngisongilokuzeka kanjalo kanti la njengoba sihleli la abantu abangayishaya inombolo kune umunye ubaba la waseStenga lo baba lo ethi naye ngazi ukuthi akayishaya inombolo uyangizwe ngizwa ngithi ngazi ukuthi ngoba sihleli naye la bathini labana wena ngesikhathi bekunika lento awuthi ngikhohliwe ngiyayikhumbula ukuthi phela angiyazi ukuthi isho ukuthini ngoba lento abayikhulumile ngiyaqala ukuyizwa ngisayikhumbula noma ulimi luthi uyabo ungayisho kahle yabo ahleke lo baba ngimtshela athi hayi ngiyakuzwa okay uyathanda ushaya inombolo athi mina manje lo umfowethu lo lwabhuti lo wangase utheme ngayithathi lento ngizoba nenkinga ngiyabona ngathi ngiyahluka lo baba lo indlela ahlukumeza ngayo lo uyazi ubaba uba nogwayi meye enkantolo akanali visit indlela ahlukumeza ngayo uthi manje kuthoja akwazi ukubhema osinye isikhathi yabo lonto noma bengamshayi like literal kodwa kunezinto akukhulume kahle nabo abantu abanjalo yabo igebe ngayikhulumi nabo kahle yini wena usibanga umsindo usifikele nani la ejele wena yabo into ekanjalo yabo angibuze lo baba yabo bese lokho iqhumeke insuku ngihleli naye angichazele ngayo inombolo athi ngithi mina uyazela lapho na yonke lento athi angiqala ukuboshwa ngithi mina athi angiqala yabona njengoba ngihleli la akekho ngaphezulu kwami uzona zonke lezigebengela hayibo ngithi mina hayibo wathi akekho ngaphezulu kwami uzona zonke lezigebengela njengoba ngihleli la ngiyazi ngihlaleleni mina la uzobona mangihla ngisukuma la angichazele yonke into udelalela ke la kunje mase ngibona sengizwe into lokho engibuza yabo bese hlalela ke entshonalanga ngiwa kanye methiwa kanye kusho ukuthi into yenzeka once into uma utshelwe into utshelwa kanye njoba ngiqashiwe mina entshonalanga kayi28 uthi yena iwa kanye uqashe wona usuyisebenza entshonalanga lento ukuthi bakubuyise bakulethe la ayikho nasembhalweni kwayona leyo nto usho yena
yabo kuthe ngelinye ilanga ntambama nje siqeda ukubala wabe gaga phansi wasukuma ushaya inyawo lapha phansi mekutshaya inyawo phansi wasukuma igebengu zathi hayi manje ithi phamisa amakhanda uyena yezwa lonto wathi womsaluthi hayibo basukuma beza kuyena lapha kanti nomuntu uyigunya yezwa lonto uyicashisile kanje behlele ngathi akashaya inombolo efuna ukubona ukuthi benza njani angiveze lento ke aqala afaka udaba lami ethi lo mina nomfana uRasta esaqhathwa saphinde sabuyiselwe emuva wathi hey laba afanele ngabasahleli empatheni lapha yezwa ngoba manje iwa kanye intshonalanga wathiwa hey bobambuze yena amadala ubani wena ngumadala bo hayi base beshona naye phansi ayikwacaka waqhuma impama ngiyakutshela wena sebeyamhlonipha ke manje yabo shushu useyivezile ukuthi ubani wathi wayiveza ukuthi uyigunya yena and babemfuna bayayithola ngempela lento abayifunayo yabo babembuza ukuthi bobu uhlayele lapha uthi hayi phela mina kumse angimona wayesengicazelileke uthi uma ungayishaya inombolo kunamagunya abheka abantu abangayishaya inombolo umsebenzi wawo lo ngamanye amazwi futhi uma ukuthi igebengu ifuna ukuphakama zifuna ukuphakama ibona abantu abanigadile lapho nina nomsebenzi wabo ngamanye amazwi azikho igebengu engikwazi ukuphakama ngabantu abangayishaya inombolo ekhona lawo magunya lawo umsebenzi wawo nabo lapho banibiza kanjalo bathi abantu bakabhova nokulikithela bebethi abantu bakabhova nokuyiwona lo magunya lawo kuthiwa abantu bakabhova nokulikithela la besho abantu abangayishaya inombolo ngamanye amazwi ukubhova nokulikithela ibona abantu ababheka abantu abangayishaya inombolo hayi ngabuyela kanjalo ke nombolweni yabo hayi yashawa ngangena kanjalo angena nje ngathi shit yona semanje ngenkantolo sengikuphakamisa u8 nami yabo lona baningi ngisho abantu mina vuse ngibasizile ejele ngayi inombolo engasizile ejele ngayi inombolo ngoba uthothi uma ngiwe enkantolo isebenzi isuke ifuna into ezongena naye endlini yabo lonto ukuthi iphethe angithi isebenzi phela so uthola ukuthi mina ngizokhona abantu engizobakhava yabo lonto ngibona enkantolo nje ngibathathe ngibasondeze eduze ngithi hayi hlalani la nini bathathe zonke into zabo ngiyibekela kumina bathetha ngiphuci ngizoninika into zenu mase sifike Westville ngiyayikhipha ngiyabanika mase bese Westville phela ngeke ungaphucwa kanjani into yabo nje fana njengezinto njengamafoni nana ndifuna ukuyibhalisa lapha uma ungena ifoni ngoba bazosho abaphethe amafoni abaphethe imali lo muntu uyaqala ukuboshwa uzosho ukuthi hayi imali yami ithathwe lo we yabona mase Twitter wona amaphoyisa ayashaya amaphoyisa uphuca abantu into zabo wena kalindu so ngangena kanjalo ke nombolweni ngaze ke yabona emidam ishubile imidam ishubile nombele yashawa strong kuyaphakanywa futhi yabo kwazi uyiboshwa left and right yabona manje uyabona ukuthi awukho protected ngempela mungayithathi lento la yabo ufuna ukwenza ngoba ungasufa uphathi nokufa nje straight noma ngoba phela kuyenzeka ukuthi njengoba ngithi kunamagunya unprotected ngithi uyuthothi lo magunya awekho yabo ngoba ngisho ukuthi ubhova nokulikithe uthothi umuntu obhova nokulikithela abekho wezwa lonto section yonke abekho labo bantu umsweni protect obanike ngithi kuzoba khona abantu ekuzothiwa hayi babambile nje yabo labo bantu labo uyabona ukuthi ngeke afane nomuntu okuyena yena yabo and kunabantu engifuna ukuyiveza uma sengingena ebhantini sengigwetshiwe ke ngafica angathola another story ekubeni ngithole esinye story estoksini mina bengazi ukuthi ebhantini ila isayoshuba khona ngempela ngendaba yenombolo yabo lonto ngoba ngishayile strong lokuzeni estoksini yabo ngayifaka ekhanda ngiyifakela ukuthi ngazi ukuthi le mawusu yogwetshwa la kuzobe sekunzima khona yabo ngitshelwa lokho phela ngiyabona nami icala ukuthi ngathi izoya ngokungwebo yabo so manje ngifune ngifake ngempela lento yabo ngifanga ngifuna into menginalento ukuthi ngifuna ukuyi-understand into hayi indaba ukufaka into engqondweni ngokuyicrema nje ngifuna ukuyi-understand ngibuze lemibuzo ukuthi umuthi usho ukuthini ngangithi manje ngagcina sengijwayele nane language abayikhulumayo angithi ngihlalile manje lento ngithi ngahlala unyaka wonke nje sengiyabezwa manje bebekhuluma yabo mesho ukuthi nje umuntu bethi hey hayi mfethu ngisawunkalaza lapha ngiyazi ukuthi uthini yabo
hayi mfethu ebafethu endoda noma bekhuluma bodwa nje ngiyayizwa yonke into abayikhulumayo. So nami ngisengiyashaya inombolo sengisebenzi ngiyaziwe nje igebengu ziyazi yabo nama 26 amaningi ayazi ngithi phela sihamba siye enkantolo siyahlangana yabo lonto sengiyaziwa nje ukuthi ngiyashaya inombolo. Into ke ngifuna ukuyikhuluma Vusi ile ngiyazi ukuthi mhlawumbe ababukeli bazothi hayi lo muntu angisho ukuthi I'm not saying ngiyayipromote inombolo kodwa khona inombolo inobuhle nobubi Vusi inobuhle nobubi. Ake ngiqale ebubini bayo. Ububi bayo yiyo le ndaba zomagwazana nani bese ngifuna ukungena kule nto ke le. Uyabona le nto le yokuthi kuma 28 ayalalana nani leyo nto le noma nawo ama 26 ayalalana ngoba kuningi izinto ezivezwayo njengalezo. Ngifuna ukuveza le nto mina Vusi. Uyabona inombolo yenzelwa ngoba ngisho ukuthi mina kufanele ukuthi ngaqashwa yilo baba engikhuluma ngaye mina. Ubaba omdala igedla la ishaya inombolo yamzukwane. Yabo inombolo ihlukene khona umzukwane khona inombolo ebhekwa ondoda. Yabo inombolo ebhekwa ondoda mhlawumbe ama 28 maskapa osibomvana nani 28 lodwa lenkuluma ngalo. Yabo so uma uhuqa wena umzukwane wenombolo bezwe lonto uyabonakala bayakwazi ukusho ukuthi hayi lo muntu lo waqashwa umzukwane uyabo lonto mina ngaqashwa umuntu kanjalo. So ingakho ke ngifuna ukuthi ngiyiveze lento ukuthi mina ngazi ukuthi inombolo yayingenzelwanga ukuhlukumezana kweboshwa zodwa but inombolo yayenzelwe ukuthi amalungelo eboshwa zikwazi ukwathola. You understand? Ngendlela ufuna eziwathole nga omunye uzothi mhlawumbe umbukeli hey amalungelo eboshwa kanjani ngifuna nenze ubugebengu ngizofuna amalungelo no phela angithi uyabona njengoba kuthiwa ijele eqala bekuthiwa it's a prison manje kuthiwa it's correctional service ngamanye amazwi kuyo correctwa lapha ingakho isiboshwa singasabizwa ngeprisoner sibizwa nge offender because usuke enze offense lo muntu. So manje le uyela uko correctwa ingakho correctional services nje uyo correctwa lapha. So kunamalungelo okaba nawo ngokucorrectwa kwakhe. You understand? So manje abantu kubuthuthu manje mengenza icala mina umuntu mhlawumbe oyivictim uzothi hey lo muntu engathi ngafela ejele yabo ngoba ubhlungu naye benhliziyo. You understand? Kanti inhloso yokuboshwa kwakho mase ukuboshwa amaphoyisa uboshwa kusuke ngasiyo leyo ukuthi bayoqeda ngempilo yakho basuke beyoqala beyocorrect ukuze ubone ubrong bakho. So inombolo ke yayikade yenza leyo nto ukuthi ngathi amalungelo eboshwa ayithole ngendlela afana ngaba ayithole ngayo. Yabona kube khona ukuphilisana. Ake ngibuze nje mangabuza umbukeli noma umbukeli umbuzo nje osimple uma nihlala endlini ningaphezulu ka60 mhlambe no70 75 niqhamuka ama backgrounds ahlukene omunye usukela emzenini bayiqhwanqhwa emndenini wakubo yayizo lonto bebe ushas bam nani yabo omunye qhamuka lo omunye kade ehlalele emgwaqeni omunye umcabani ngahloniphana yini nihlala endlini eyodwa ningahloniphana ndlelani nje kufanele kube nomthetho. So umthetho ke lo enombolo wawenzelwe leyo nto ukuthi akube nomthetho abantu abazowulandela. Yabo 1 wena Vusi une visitor mina nginalo siyabhema sobabili. You understand? Uma ngingenalo mina visitor ngesikhathi ubhema ngicela ugwaye uzonginika yini ngoba uzobuya ungibhampela ngoba uyazi ukuthi akunalo mina ngithi. Yabo lonto kodwa sihleli ndawonye la siboshwe sonke uzothi ayawahle lokufuna ugwaye kumina njalo. That is why ke 28 ngifuna ukukhuluma mina ngama 28 e28 kunalento ukuthi uma ungena ngithi ngikhuluma manje sengikhuluma indaba ukuthi ngiqashwe la ini ngaqashwa ngangiphoqwa isimo ngendlela esasimi ngakhona kukwazwana nani zonke lezo zinto nokuhlukumezeka uthi akubi right uma ungayishaya inombolo. Yabo lonto uhlezi uphila ngokwesaba nje. Yabo kodwa mase ngingenile khona ngafike ngabona enye perspective because nakhona kunama level angithi uma ungena kunenye level kunenye level. So mawusungenile kuyona une level yokuqala lapha umusa kuyi level yokuqala une information osuku unganayo ekuyi level yesibili.
mawusuku level lesibili une information onganayo ekulevel lesithathu ezinjengasesikoleni yabo. So ukuthola ukuthi kusuka umuntu obekisa level yokuqala noma kwesibili aphumela ngaphandle naleyo information. Angiveze konke ngifuna ukuyiveza. Kuno line ekuthiwa uline wekhadi 28. No line ekuthiwa uline wenyama. Yabo? Yabo lo line wekhadi into osukuyitshelwa ongakazi uyibona yenzeka. Fana njengento eyipoem. You understand? Umuntu usanda kuqashwa ke nombolweni usuke njalo lo muntu. Kunama level aphansi. Lento ayitsheliwe le akaza ayibone into ayitsheliwe nje. Futhi anganayo noma njengoba ayitsheliwe yena funeka ayithathe njengalendlela ayitshelwe ngayo. Bese kuzoba khona mase kuthiwa isenyameni into osuke usuyazi wena ukuthi mina ngiyayazi lo nto le une proof yayo. Yabo? So lento ke ngifuna ukungena kule yokunendaba yomalalana. Ejele njoba ngithi abantu baphuma kuma backgrounds ahlukahlukene. Kunomuntu Bhutvusi ongena ejele enomoya nje obutabana. Sitabane isitalo sakhe. But uma ngena lapana kuthiwa ubhuti nje. Uyabona intshebe yakhe awu anasi. Ekhaya lo muntu ubeshadile nomfazi. Kodwa bedla abafana abancane. Uyabona umfazi engazi. Avele ehlelwe yishwa lokuboshwa. Mayifika lapana afike kube khona izinto ezimpoqwa ukuthi athathe inombolo. Mayisethatha inombolo obvious vele angithi umdala. La inombolweni bazomsheshisela indaba ukuthi angalokho eba kulama level aphansi ngoba uzobe nezingane lapha. Yabo bamsheshisela ukuthi afundiswe izinto azazi. Yayizwa lonto bese eya ku level ethe xaxa. Uyabona mayesefike lapho phela usuke senabantu abaphethe angithi abangaphansi kwakhe. Usezothatha inombolo asebenzisa inombolo ukugcwalisa lenkanuko yakhe le. Uyazobani laba ayenza kubona lento? Yilabantu abangaphansi kwakhe abane information less than yena. Uyabona unongoloza angakutshela wonke ama-28 emhlabeni wonke. Unongoloza mfethu kuthiwa wathi akaqasha abafazi, qasha izinsizwa. Ngikhuluma ngomzukwane ngithi ngiyoke ngingachaza ukuthi umzukwane wenombolo engikhuluma ngawo mina. Akaqasha abafazi uqasha izinsizwa. So abantu abenza leyo nto enombolweni. Uyezwa lonto. Ngoba ngishilo ngathi kunomzukwane ne-28 maskap kunesibomvana nani. Indlela eqotsholwa ngayo ehuqwa ngayo inombolo. Uyabo lonto. Inombolo thothi sibheke ondoda labo ondoda abayibhekile. Bana lo moya. Noma uyayizwa into engisho. Bana lo moya. Ngesikhathi bena lo moya lo bazosebenzisa inombolo ke. Yabo ukuthi benze lo mkhuba wabo la enombolweni. Uyazi le nto ukuthi uma eke yabanjwe eNtshonalanga. Uma eke yabanjwe eNtshonalanga le nto iba inkinga kabi. Iba inkinga kabi. Angikhuluma seNtshonalanga, ngikhuluma nase 26 futhi. Ngoba nakhona iyenzeka. Bakhona abantu abanjalo. Ngabona mase ufike ebhantshini ngila ufika ubone khona kahle. Ngithi la eTokusini swenhlelo ama-28 kuphela. Ama-20 anibona izinto azeni. Mase ngisebhantshini senhlelo ndawonye phela. Senigwetshini. Umuntu uyabona unase 26 awu kwakuthiwa nje ama-26 athi lento yenzeke 28 kuphela. Nanje yenzekile. Yabo usuzwa plus very dume ijele lonke ke le nto. Thubani hey ubani kanje. Hey tshwaya ama-26 hawu ama-26 futhi. Anithiwa lento into esetshenzwa ama-28. Ngifuna ukuchaza ke mina labantu abathi basebenza ngokulala e-28 ukuthi lento kanjani ngoba ngifuna abantu bebe ne-understanding. E-28 kunabantu abaqashwa ziwu2 indlela ezikhona e-28. Kunendlela emhlophe nebovu. Le mhlophe usukufana njengomuntu angichaza kanjani. Kuthiwa uhola ishumi njalo ngonyaka. Yabo uhola ishumi njalo yini le intshayelo le. Yabo intshayelo le njengoba kuthiwa ishumi nje. Intshayelo ilanguage as-28 esho njalo. Intshayelo le usho into oyifundiswayo isifundiso. Iyona into oyenza njani le oyiholayo njalo ngonyaka. Yilabo abamhlophe labo. Labo ababungu bayagwaza ke bona. Yabo nakhona bebegwaza futhi Bhutvusi. Abavele besuke kuthiwa hamba ogwaza nansi isiboshwa. Ufune kudlulela kwenye level uyakogwaza umuntu ngoba kukhona into oyenzile wena wawusugwetshwa inombolo wena awugwetshwa igebengu. Angithi phela wena wangena enombolweni
washayela wasunikezwa kuthiwa lalela ke ndoda uma ukwenza uwequ 1 no 2 no 3 no 4 nazi igwebo. So once weqa vele isebenzi izobuza wena ukuthi andoda usudalile ke lo line udalile ithini ke kwezakho ngithi unento okubheka wena ithini kuyakho into okubheka bese uyayisho lo nje into yami yokubheka ithi kuthiwa salute awuphinde udaleke kanjalo yabo lonto kwenzeke yabo siyahamba uyoshaya lapha ngoba nakhona uyabona laba kuthiwa bama private laba abamhlophe kuthiwa ama private lawo ngithi laba nje kuthiwa ama private laba abagwaza ngithi ugwaza umuntu in public ushaya uphulwe kube njeyana yabo lonto ngala kuthiwa ama private because ubona ngeke uzubabone begwaza umuntu ba kanjani ke lapho ngokwenombolo kuthiwa ama-follow kwalayini lawo ngani ngoba abantu othi angithi uyakhumbula ngithi mina ngesikhathi engifundisa lo wathi engathi uyaphuza ukubamba sengibamba mina sengisenombolweni sengithe ukukhula nami khona enombolweni ukuthi njoba wayethi lona engathi uyaphuza ukubamba futhi wayesebona mhlambe senza iphutha samfaka kuma private lo muntu befana simfake kulanga ngala kulaba begazi yabo ngoba engazi ukuthi ingqondo yakhe ayisheshi ukubamba yabo ngala uyafundiswa ngala mhlambe 26 uzozwa kuthiwa izazi kunabantu ababizwa ngezazi la kuthiwa isazi yabo ufundisa ukubona ukuthi ushesha kanjani ukubamba ngesikhathi fana nasesikoleni ngithi uma ufunda ugrade 8 lapha na kuyi ukuthi unyaka wonke uzoze ufunde into ufunde kuqeda unyaka wonke uyimawe ka grade 9 lapho kuya ukuthi ushesha kanjani ukubamba wena mawushesha usuvukela kwenye level. So labantu ke basuke benalo moya lo kunabantu ekuthiwa insantsa ejele butvusi insantsa uthonthe obhuti abadala noma obaba abadala abalala abafana abancane ejele iningi lalabo bantu abayishaya inombolo kodwa iningi labo futhi bakhona abayishayayo yabo baqashile enombolweni bese besebenzisa inombolo ukuthi benze lento kuba inkinga ukuthi labo bantu bangamagunya mhlawumbe bahlangene bako4 bako5 yabo lonto igcina manje sinjani lonto sigcina sengazi ukuthi hayi enombolweni usho ukuthi kwenziwa lento uyabona mase kufika abantu abawazi ulayini bafika baba beshaya kunento ekuthiwa ibhomu ejele babashaya ngebhomu lapho babashayisa ukuthini babashayisa ukuthi bashaye laba sebefika nolayini weqiniso ukuthi hawo sebefika laba sebezovala izinto zethu yabo sebe recruit inqwaba yezingane zazi lento asebeyitshele yona zazi ukuthi zona mbuze unyukele kwenye level angikubuza umbuzo nje uma kuthiwa uqashiwe yini enza ukuthi uma ukuthi uyafundiswa lento ofundiswa yona uma kuukuthi ukuze unyukele kwenye level ufune kulalwe lento esho abantu ufune kulalwe yini ufundiselwani pho indaba angavele ukuthi ulalwe nje unyukele kwenye level ulalo unyukele kwenye level bese ufike lo level bakubona ukuthi right kuyona bese ufundiswa izinto zakhona lonto ayenziwa lonto kwenziwani ingakho labantu bathi fanele ngabe wena uyafundiswa unyukele kwenye level uma ufike lo level ufundiswe unyukele kwenye iyona into oyiholayo le intshayelo into ekholisayo umsebenzi wakho wena ufunda lezi zinto ufuna usukuyifunda khona la ma usulalwa ke sabe usutholela abantu abasebenzisa lento ngendlela errong abakhona abantu abanjalo angeke ngize ngitshele nje manje bakhona abantu abanjalo abasebenzisa inombolo beyisebenzisa for inkanuko zabo isikhathi ningi nje ukuthi futhi abantu abagwetshwa ngempela lapha mhlawumbe ushaya life sentence kodwa nje inombolo ayiyona leyo nto bawukutshela abantu abaziyo umzukwane wenombolo angikhulumi ngabantu abashayelelwa abantu vele abashayelwa vele abantu labantu engikhuluma ngabo inombolo uma ishayelwa vusi labantu engikhuluma ngabo uzokwazi lento ke ukuthi wena hayi uzulokuze enombolweni ufune kulalo ngoba ngithi into akufundise yona le ukufundise lento mase kuqhamuka mina engishayelwe ngomzukwane kanje ngikutshela ngithi ayikho yonke lonto uzothini yabo ngiyangizwe nje abanye bekhuluma ukuthi aliki 28 elingakaze libhejwe basho kanje i28 uyabhejwe ejele ngithi mina
ingoba lento ekhuluma uyazi uzwa abantu bethi ayikho leyo nto uzophetshwa vele uma uthole abantu la bengikhuluma ngabo insantsa thola insantsa abantu abayifunela bazokwenza ke lokho labo bantu akuthi abantu benombolo labo abantu abasuke befisukwe nawo eminyango leyo nto leyo and mase bebanje yabona ebhantshini zokutshela isimanga into eyenzeke ebikenzeke ebhantshini bewokusuka umsindo kabi kwesikhathi kuthiwa kushayisana izitimela yabo kulo ama 26 nama 27 nama 28 yabo uthi kwenzeka into enjengaleyo mhlambe lo ugcwala wama 28 usuke igunya elithile mhlambe lase 26 lamshanga umqondo lo lamlala yabo izwakala leyo nto suka umsindo ngoba manje yini esusa umsindo uma uthi right phela fanele abe ususa umsindo iususelana umsindo pho uyazi ukuthi ama 26 nama 28 ayachajelana bekuthiwa ayachajelana ulayini nalayini uhambayo ama 28 kufanele kabe nawo uma ukuthi ama 26 aqhamuke nalo layini kufanele azokufaka 28 nama 28 kufanele ayofaka eMpumalanga ayizwa lonto awukulayini uhambayo ufuneka into efanele yenzeke bengenawo ulayini eMpumalanga bengenawo ulayini eNtshonalanga kunocingo nonyazi lwaseMpumalanga nocingo nonyazi lwase eMpumalanga Ntshonalanga nento labo bantu labo ibona abantu abakwazi ukukhuluma ngisho namaphoyisa labo bantu labo ibona abantu abakwazi kathini nento akade siyikhuluma uzungivumela nawe butfuthi ngoba ubaningi abantu bekhuluma nawe ngalezi zinto kunabantu in terms of discipline enombolweni akuyinombane yokukhuluma nephoyisa kunesizathu salokho yabo uyazi ukuthi kuyegula umuntu endlini ukugula umuntu endlini ejele lento yokugula komuntu awungeni futhi ugula uphethwe enye into unikezwe amaphilisi omkhuhlane lapha nomnikezwe amaphilisi enye into enhlungu kodwa lento ekuphethe funa into serious funa ukulashwa so ngesikhathi lokhu ugqiga amaphoyiseni laphana ayenziwa leyo nto enombolweni uma ungayishaya inombolo noma uthi uyayishaya futhi kunabantu akukhulumi nombani nephoyisa akukhulumi nombani nephoyisa ibona labantu abazokulwela ukuthi ugcine uthole le medication ofuna ukuyithola yabona ngesikhathi kubalwa ekseni bazophakamisisa isandla bona ucingo nonyazi but ethe ntoni ngeke lo muntu uyafa la endlini yabona senze njani afele thina la egcine ngizobe senisitshela ngithi yabo nje wakukhuluma yena kanje khuluma ucingo nonyazi uyazi ukuthi mebengayenzi lento sekusebenza ke laba begazi yabo bedimanda lento ngiyayibona lento bedimanda lento kuyophakanya nakona awuthi vele kuphakanye isuke isikhulunywa kaningi into ivezwe kuhlangana ucingo lonyazo seMpumalanga noseNtshonalanga kuhlangana ixoxwe leyo nto kuthiwa yibafethi la sinenkinga niyabona sinenkinga kanjani yabo enje labantu labe sibhedlela abantu banenkinga esibhedlela kanti nina lapha eMpumalanga nina kunjani kunini hayi nathi baningi abantu begula kanje hayi ngeke kuphuma ucingo lonyazo seMpumalanga kuphumula seNtshonalanga bahambe baye emaphoyiseni bayoyiveza leyo nto ngicela ukubuza la so kuzophakanywa ngobani kuzophakanywa nephoyisa noma kuyophakanywa nesibosho na ile ngifuna ucela ukuyicacisa ke futhi lapho ngithe kunamagunya abheka abantu abangayishaya inombolo angithi abantu kujwayele ukuphakanywa ngabo abantu abangayishaya inombolo awukwazi isebenza sikwazi ukuphakama umuntu ngesinye isisebenzi sifune siyophakama umuntu ongayishaya inombolo so ngokwenombolo kahle hle kunabantu abaprotecte labo bantu abangayishaya inombolo ukuze benzele ukuthi mhla kunenkinga abantu ngithi bayaphuma ejele abaye banjani bekwazi ukurecruiter kulabantu so manje mase nimgwazile mefa yabo osobe gadi into enjengalezo kahle ngokwenombolo kahle kahle umuntu esufuneke ushawa sofuna ukuyoshawa iphoyisa nalo futhi hayi nomiliphi yabo khona amaphoyisa ake ngenze isibonelo uyaqula kusuka ucingo nonyazi lambe lapha lo futhi ubani uyagula kanje kuthiwa hayi so ilungisa indaba yakhe phela isonto lonke ayilungi mase bethi bayakuyena lo muntu afika ukukhuluma ukweyisa lelo phoyisa lelo nithi anisiyekeni phansi neyini manje sifuna sinosinakana nani nodwa yabo la maphoyisa nje ala route iwona akashawayo ukuthi vele kusokuyoshaya umuntu nje kunaphoyisa wazi umsebenzi wakho asho wathi uma kusuka kanje akusiza kwenze yonke into hayi ngeke ukuzwe lelo uthi washayi
umuntu ozoshawa ilo ozobakhombisa ukuba rude okhombisa ukuthi uyabona ke loyo uyena ke umuntu enombuleni osefuna osezoshawa loyo uphakama ngephoyisa edelelayo ya yabona iphoyisa edelelayo ilona ke yabona ke lele edelelayo leyisayo inombolo kahle ifuna lo muntu ke loyo uyena ke yabo lo muntu hayi isiboshwa ingakho ke ngithe kunenombolo esuke sikibheke ondoda kunabantu yazi basabani ukuyoshaya iphoyisa yabona umushaya iphoyisa uphakathi kokufa nokuphila phela ngoba azokudilikela nalawa amanye ngoba azobe nento ethi bakwazi amaphoyisa futhi nathi singagwazeka uphunyuke kufriend ngempela uyabo uphunyuke kufriend ngempela manje base beyibheka ondoda bathi hayi ufuna sigwazela uyabo kulabo abangayishaya inombolo mawusubheka kodwa iyashayisana nenombolo leyo nto ngoba kunamagunya abheke laba bantu manje mase kugwazwa laba bantu ithini ngizama ukuveza njalo ngizama ukuveza bengisaveza ububi bayo phakanywa yonke ke lonto nokuthi ugcina ulaleka kongemthetho ngempela uwayo kinombolo baningi abantu akade ngiyengibona kwa ama TV show beyiveza ukuthi hey mina ngalalenga kanje uyabo kodwa mangingamthatha lo muntu ngihlale naye la phansi ngimbuze ngithi walaleka emva kwalokho wathola libi iqiniso ngalokho uzokutshela kwangikade ngingafanele kwenthi ubani lo akulalayo lo muntu ufethu kathola athi ayintsantsa kanje wasukela intsantsa wena la magunya ngasiza intsantsa yini engayenzi lento yabo usebenzise inombolo lomuntu Ntshonalanga nasempumalanga kwenzeka same thing I'm telling you umuntu osuke esebenze inombolo bese yakublinda ngaleyo ndlela inkinga phela usuke ungazi nawe ngithi ku level ephansi lapha ungablindeka kalula yabo bayazana igebengu ziyazana ziyakwazi ukumbona lo muntu ukuthi uyaqhamuka sithi zixoxe zonke ukuthi yabo lo selandelo uvusi kanje usuqhamuka uthina wona uthina esishana wenombolo uzoqhamuka usigoqa thina yabo bese kubuza ndoda hey zithina lela sosha manje bafethu hayi lela social lelana manje ngiyalibona lela social yazifethu lela social lelana liyabamba kulayini hayi bengithi nje ngithi kusinisela kulona ngibamba ukuthi ithini yabo hayi ngiyathola line liyalokuza yabo kanti nje ukuthi liyabamba kulayini wena olifundisayo wenza into right kodwa futhi awukho right ngoba linomuntu ofanele ngabe liyamfundisa mhlawumbe wena uyena lo muntu so ulifundiselana ufundisela ukuthi wena ukwazi ukulenza lento awusitsheli thina lokho wena usitshela ukuthi hayi social liyabamba kulayini yabo ngeke kade ngisinisela kwanto ngibuza imibuzo kulona hey ngivulela oline ebengazi ukuthi linabo ngeke lena social funeke lisuke la likhona yabo lonto linyukele kwenye level ibheke ondodo mhlawumbe baye kulona futhi bonke labo nalabo uthi awu hey bafike bathola ukuthi lo muntu ngempela unoline nawo akuwona lo kule level akuyona akanyusu kanti utshelwa wena ngokuthi wena ubhizi umenza lento yabo laba abanye abayazi leyo nto ukuthi wenza leyo nto wena abayazi bazozwa ngoba sebezwa mhlambe sekusho lona nalo ke umulenze kanjalo umcabanga lizokwenza njani lona ngithi nalo meke wakhula waziwa yigunya uzokwenza same thing bese kuthiwa ngithiwa inombolo leyo akuyona inombolo leyo ubuhle benombolo ke ubuhle benombolo inobuhle ba mina njengoba ngisho ukuthi kube kuthiwa kuya ngami bengizothi engathi angazi ngenzeka kanjani ukuthi yabona ejele mangathiwa inombolo ayikho hlobo ngabe kuyafiwe nje ngabe nike nizwe nje kuthiwa iboshwa kwahlambe kufe 30 endlini kuvele kwasuka kwagwazana kanje manje ngeke uzukwazi kune discipline ngenxa yenombolo umuntu uyakwazi ukupha omunye umuntu into niyashare nifunda sharing ngenombolo yabo niyayifunda sharing ngenombolo ngeke uzungenombolo endlini eshaya inombolo nje uyishayi wena uyazi ukuthi e28 igebengu e28 igebengu azikuthatha ukudla kwesiboshwa yabona ukuthi uyevisitel wena uyishaya inombolo aze ngeze kuthatha ukudla kwakho indaba ukuthi inyama yakho lo inizwe lapha ama-apula akini nani hayi into ezifuna ugwayi
uyazi ufuna lokho hayi uyohlala kumuntu othile oyedwa enombolweni nabo ezabo izinto ihlala kulomuntu why ihlala kulomuntu zonke lezi zinto hayi ukuthi nena uzohamba ezithatha abhema ugwayi umefuna ubhema ukuthiwa sekunama 200 mhlawumbe awu30 kuyena abantu bebefika nama 200 yabo uzolokhu ethatha ugwayi ebhema nje yedwa yena uyiboss hayi akusebenzi kanjani yabo yena ugade ufana njengesifo sebhilidi ufana njengomuntu izinto isafe akuhlala izinto kuyena uyakwazi ukuphatha kahle izinto so uma ekwazi ukuphatha kahle izinto endlini kubhenywa ngesikhathi hayi ndawo uthi phatha usuyabhema umuntu mecela ukubhema uyamncisha wena ngoba ubhema njalo wena phela ngithi uyiboss kubhenywa ngesikhathi wonke umuntu unasi isebenzi nabangayishaya inombolo bengayishaya inombolo uyasuka abantu abamele labangisho bayekubona ofike nawo kwayi bemani yabo so ngicabanga ukuthi nje kulokho engikhuluma ngakho sokubeka kwelandela usibone ukuthi mhlambe singadiga kanjani deep